Umongameli wamabhinca uNgizwe Mchunu uzikhalisa kuQueen Elizabeth ongasekho emhlabeni. Kanjani buka indlebe zakho, buka zilenga igolide lase-South Africa. Wayesemncane la uQueen Elizabeth lo oshonile. Obaba bethu, uyakhumbula yini ukuthi nina, Queen, uyakhumbula yini ukuthi nina ngalesikhathi wena ungaka at your age sasicindezelwe, obaba bethu besebenza ngaloliwe bekhanda ojantshi, sicindezelwe amaNgisi? Uyakhumbula lokho? Namhlanje ufuna ukudatshukelwa? Ngeke sikudabukele, ugodukile wena, rubbish. Hambe uyohlangana noMandela laba naxhawulana naxhaphaziswa uwe uTutu uMandela. Ningodoti, ningodoti, ningodoti nje. Nadayisa lelizwe laseNingizimu Afrika. Asinagama ngisho ukuba nagama, sibizwa ngeNingizimu Afrika because of you, rubbish. Queen Elizabeth, RIP Queen Shembe. Zisuka nje usevele waphinda imbala ekhanda same time with immediate effect. We Shembe, hamba uye esihogweni, Queen, go to hell. You must make sure ukuthi mawufika laphana utshela uHerod ukuthi wena wahlukumeza abantu eSouth Africa, wena Queen, enacindezela abantu balelizwe ya Queen ya, and we kiss you futhi.